Awena uZinhle. Yini Themba vele kwenzela nisuqala phansi uyadakwa yini? Yazi Zinhle njengoba ngila ngifuna wena. Ufuna mina ngifuna nani? Yazi nginokujabula futhi nginokuthoka. Zinhle. Uyazi kunento engifisa ukuthi ngikhulume nawe. Ngiyazi lokho kungaze ngikusho kungase kwena ngafiki kahle noma kungase ngakujabulisa but nje bengicela ukuthi ungiyele umthumile. Ngifanele yini emzini wami? Ngibuya nasesontweni ngiyalingwa yini ngisehlala. Ngenisa amadoda la emzini wami ngingekho mina ngiyokhonza inkosi. Wena ufunde kuphi lo mthetho? Phela lapha ngiyamafilimi. Ufunde kuphi umthetho? Ufunde kuphi? Namafilimi wani? Wazona siyangibaba manje. Ngicangipela manje wena. Ngathi lo mntwana ushisa kakhulu. Sanga sami. Unjani? Awu baby ngiyaphila ngiphuma nawe nje endlini. Cha, kufanele ukuthi ngibuze nje. Angisazi. Because yabona umuntu kwesinye isikhathi ungatshela ukuthi right. Kanti ngaphakathi akekho right. Ngi-right baby nje ngi-right. Ngazi ngafuna ngijabule. Ngijabule. Ba, spend isikhathi nawe. Lapho ngicela ukubuza. Ubuza baba. Zinhle. Sawubona. Zinhle. Usakhuluma nawe Zinhle. Hawe Zinhle. Uswazi ungizibe kanjalo nje. Lo mntwana awuyaganga ngempela. Hawu. Umuntu uyona phela phathi uyaqonda nje emaphitheni. Ngonjani lo? Sengiyahamba ma. Hayibo, bana mzihamba. Ayisengiyindlela impela ma abelungu. Awukuseni kangaka? Yebo ma. Hawu, yazi bengisathemba phela ukuthi sizohlala ndawonye. Akusekho ngina nosuku nje olulodwa nje ukuthi. Uyazi nawe ma. Awukunelisi le. Cha nganele nalo. Isanele for ikhanda yilo ngicela. Wesinto. Ongibheki kahle mina. Ngiyakukweleta mina. Angikwele. Manje Cha phela bengicela ngithi. ucela. Lalela. Akungibuya kahle. Silethi kubuye kuphela ukuhleka. Wena uzongikhupha imali. Angizizokhupha imali. Manje wayima ucela ufuna ucela imali yabo ma 2000 3000. Lalela la ntombazana. Ongibheki kahle mina. Mina ngisebenzela umndeni wami. Bengikwenzela nje. Ngeke ngithi mangijabulisa ngithi ngingeza imali. Uthi ukwenza ikhanda wena usokwenza ikhanda la 1000 manje. Njengobani? Ubani wena usungokhanya ukukhanya imbawo yini? Lwebantu. Nangidoya nonkroyidoya. Labantu lazi bangibonile kabe bengenzani. Awuthi ngihambe nje. Ubona ngalo ukuthi bona kubona. Ngoba namhlanje ukhona. Uzobonela Njani ma? Uhlelenze njena ke. Uhlele ngiyo. Imake noma kuthiwa mana ke usidelela kangakanani. Eyoma nesoka lakhe lapha. Nangilo nonkroyi. Ubuyaphi nonkroyi ndini? Ubuyaphi ngempela nonkroyi? Hawu kahleleni ngo. Hayi. Uhambe ekamerweni wena uhambe ekamerweni. Ubuyaphi nonkroyi? Awubuke lokho nemqondo engathi uthi angazi igalkul in wena ngakusisa le entabeni uxakekile unganalutho lale emakhathotini ngazokufaka emzini la ekhaya namhla sukuthi ususile wena Unguhle ngoba bona ususile wena uphuma la ulala out without i-consent kamama usukela uhamba uyoma nendoda yakho phambi kwethu wenza njani namanyala yini amanyala ufanele ukuba phambi komuzi mina ngangimhlonipha baba wami ngangimhlonipha baba wami ukuthi akakuzana noma wakho awumaza kusho ukuthi nena ukuphela nemali ngiyaphila ya shame yangithatha like ngiyayibonile nje hayibo mngani sowavula icrash yini ingane hayibona ingane yathi samathele uzama lona ukuthi ngimgadela umntwana Wamuhle Nkosi uBhoyozi ulele shethi nami lengane ngithanda mase ngithola ingane enje ngajabula kanjani ayizomthola ngile siphuma nokuyokufuna ke ngapha ngethu uzulelani kodwa ilanga isangayi awe yona hayi ngoba nakho ngizula ngihlushwe lo mntwana lo ngithi ngiyoqaza umakhe estobhini ngimtholi uyakuthanda thina manje Phela na uyazi ngimzulu nje mina.
ngizovakasha mina kufanele uchatha. Phela mina ngiyazi ukuthi ngikhulele emakhaya kuSport, ngikholela kakhulu lezi zinto. Ngiyadlala. Hawu, sengaze ngichathele wena. Bese ngithobile. Uzungitholela amawele, kanti ngifuna noma eyodwa. Angisazi-ke. Ya, sithombe sami, hayi. Futhi asithi lo Sipanusi. Angisazi.